Point numbers. Lesi step osithathile leli gxathu kanjalo ongene kulo lokugaba usizeke umthetho uyiphathe kahle ingane yabantu ungahlali le Mpumalanga wehle nozakwini osebenza nabo besilisa bezohlala kini umakoti elala exhibeni wena ulale nezinsizwa ekamereni. Yes, ngoba leyo nto ibulela imizi futhi inhlanhlathu yanamhlanje yabashaya abafazi umthetho. Ungakwenzi ke wena lokho ukuthi ushaya ingane yabantu, thela ingane yabantu ngehlazo, thela ushembe ngehlazo. Kusasa lengane ayingathi yahamba edolobheni lapha ehutshwe amantombazane owawazalisa kanti ubufihlile ngoba uchitha umuzi kayihle. Ungaganwa umthetho kanti mhlambe baqhubisa ibhala uguqa ngamadolo nawo uguqa omunye emva kwakho aphume yena kuphinde kuguqe wena. Ungayenzi leyo nto. Kumanje nje sithetha amacala njengomfundisi. Ingane ziyakhala ukuthi ngagana kahle lo muntu lo lokhu khona nje yayifikile la enkosini ithi umkhwenyana wami lokungamgcina kade sisine esigcawini phindanga ngambona waya kanti umkhwenyana ula eThekwini bamkhufela hlala nendoda futhi uyakwethemba ke ngoba insizwa ayivangeli ungasiphoxi sizo sekuthiwa umthetho nayo usenethishu yokwesula yawo newipe ugcoba yeni baby oil mayilokoti lonto umthetho kabuyami afisela inhlanhla ukuthi lo muzi uNkulunkulu awubusise nikhule nomakoti nibe isibonelo esihle nasezweni lokho uNkulunkulu akubeka kuwele livangeli ungalishintshi ungathi obuso nomakoti bese ulahla umthetho kaShembe uthatho kamakoti ngoba ubona ibandla likaShembe lifa nje nisuke niganelwe isonto hayi imizi yakini. Amen. Awuvusi lona ke isonto ngalokho ke nawe usiqoshela kusasa wana kusobe nenhlanhla gana aqala ukufundisa lokuthi ashumayela bengaganile makulokothi nje usitshela ngokuphelela ukwehlisa kwalokho kuphelela bakho ya nangu mahlasi indaba zethu sibonga amazwi kamfundisi uKhosi siyamluleka njengensizwa yevangeli kuba leli vangeli oliphethe likhulu kakhulu kunaqala manje kodwa futhi ivangeli oliphethe kube likaShembe nomakoti omthathayo nibe ngamaNazaretha yonke into eniyenzayo niyenza kwenkolo kunazi nawe umfundiso kaShembe ngoba nje kule sigaba ekusona nje amandla kaShembe bongeke kube la uShembe ngakunikanga amandla xa futhi le maseyigano iziphatha kahle umngcolisi umfazi ngalento egcwele la emgaqweni umfazi uyahlonishwa umfazi uyajabuliswa umfazi uyondliwa umfazi uyathanda uthando ke liyakhuphuka mase umthathile alwehli usuku nosuku uthando lomkakho omthathile liyakhuphuka uyiphathe kahle nganomuntu ukuze uNkulunkulu anike isibusiso nithola ingane izala ingane ezingamaNazaretha ungathi nihlanganise eparadise uzala ingongolozi kodwa uma uyiphathe kahle ungayingcozi ingane yomuntu uzala amaNazaretha ayoba abafundisi baleli bandla. Yinhle into yenzile kakhulu nje ukushumayela ivangeli ungashumayeli nje ungenzi ukuthi uShembe shumayela wenze. Siyabonga uyiphathe kahle. Hlasa awula mfundisi. Hayi, angene baba ekhawela.